Inkosi yayisithi kuye, hamba, ngokuba lo uyisitsha sami esikhethiweyo sokuphatha igama lami phambi kwabezizwe namakhosi nabantwana bakwa-Israyeli. Wena uyisitsha. Yabona, ake ngivele ngikhulume ngayo ngempela lento, ngoba ake sikhulume ngayo nokuseva kwangempela. Angithi umuntu uma umseva ngesitsha. Uyasibona nasi isitsha. Angithi uyasibona isitsha. Uwena lo. Angithi uyangizwa. Ungakwazi wena ngithi uyasibona ukuthi uyacwebezela usifa. Ungakwazi yini wena ukuseva ungekho esandleni? Udinga ukuba kusiphi isandla ukuze useve? Hayi, khulumani bazalwane. Udinga ukuba sesandleni ukuze useve esandleni. Somusa. Somusa. Ngabona njengoba uyisitsha. Hallelujah. Udinga ukuba sesandleni. But nathi into ebalulekile. Ukuze sikwazi ukudlela kulesitsha esiwena, udingeka unjani? Uhlanzekile. Hallelujah. No, noma ungaseva, uma kuwukuthi kanti useva nje uyisitsha esingahlanzekile, sizokuthimula. Jesus. That is number one. Number two, uma ungahlanzekile, kusho ukuthi la kuwena khona yonke into useva nje. Hey, ngoba khona abantu abakwaziyo ukwenza izinto. Yabona, unenhliziyo embi khona la, kodwa uyaseva. Uyajola la, kodwa futhi wenze njani? Uzoseva. Useva emjolweni, useva emseleni beyishumi, useva kuko konke ukungcola, kodwa ufuna futhi bavele bafuna ukuseva ngenkani-ke laba manje. Hey, Nkosi. Nike nibabona? Yeah. Ngeke nivume phela. Bavele bafuna ukuseva ngenkani. Ngoba wathi ake uthi kubo ndoda ke siye enhlambulukweni, udinwafe ngoba ufuna ukuseva khona eshunqa njalo. Manje leti, this betrays God. Yabona, mangabe ulethelwa ukudla umuntu ewimpi, isitsha sigcolile, ublame abani? Lo ophethe isitsha. Abantu bazophika uNkulunkulu ngenxa yakho. Abantu bazophika ivangeli ngenxa yakho. Glory to Jesus. Bazophika yonke into ngenxa yakho. Yabona lento ukuthi lento baba besilokhu uma beyibeka bangalokhu beyichaza, babengenaso isikhathi sokuthi belokhu be-explain, ingoba thina sasingenayo nemibuzo ethi why, ngoba manje ndiyabona uma ngabe ethi gqoka kanje, ufaka uthayi, ufuna ukuthi isitsha. Yabona, abantu abazodlela kumina abaqale bangibheke bese uyabona ukuthi singadla lapha, ngoba i-appearance yami ikhombisa ukuthi ngisitsha esiclean. Hallelujah. Ngeke ngibe la ngivula ishirt. Hey, Nkosi. Ngeke ngibe la ngifaka ubhemude, ngoba uzove futhi-ke nina amagospel anidlali, niyathimulana nina, nimthimula manje uthi eqale efunda ivesi anisamlalele. Weza uthini ningamlaleli? You have lost appetite because of isitsha. Isitsha siyakwenza uluze i-appetite yezwi. Nkosi. Angikhathali ungashumayela uze ujuluke. Uma uyisitsha esibolile, uzobona amadoda elokhu eshonisa amakhanda enwaya amakhanda. Kuyosizakala abangakwazi. Abakwaziyo uyoshonke bathi ngeke ngeke sesitshele. Because abantu bafune uthi walk the talk. Nkosi yomzimba ibusise. Hallelujah. Abantu bafuna lilungile bayafuna wena ulukhombe kuAbraham ulukhombe kuJakobe kodwa bayafuna nokuthi ke lukhombe nakuwena. Yes, Lord. Manje ukuze ulukhombe kuwena dinga isitsha sibe njani? Clean. Hayi ukuklina isitsha. Inkinga sayiklini isitsha. Ufikela nesitsha esigcolile abafundisi baningi kodwa uzozibuyela ekhaya nesitsha esigcolile uyodlisa iy'ngane zenza ka-Sunday school esitsheni esigcolile esitsheni esinenhliziyo esigcoliswe inhliziyo embi isitsha esigcoliswe amagqubu isitsha esigcoliswe ingcono inzondo but une-train ulethe ukudla ey'nganeni zethu. Oqala nje general uyazi wena. Uyazi wena uke waseva kuhulumeni sine challenge. Nine challenge nina bothisha. Ukuthi nikline uvucu wasesikoleni. Ikole zafana nalesa sikhathi sethu.